uShembe. Ayibongwe inkosi. Ayisekho enye into ayidingayo, udinga amakha athandwa uShembe. Ma uShembe thanda amakha akhole phezu kwakho, noma ngabe wena emzimbeni wakho nasezoneni zakho obewuzenzile emhlabeni kawufanele ungena kulowo muzi wesethembiso, kodwa uNkulunkulu uthanda amakha phezu kwakho bese ngena wena. Noma ngathiwa ngezono zakho.